Ngiyacela bazalwane ke siye kuleli izwi Izaga 22:6. Ngifunda nje ngoba ngifunda kahle hle bengifuna izwi lalento engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje. Mangifuna amanye bekwathola kwakhona nje moyeni wami ukuthi angeke kwazi ukuyisho kahle lento engifuna ukuyisho. So ngagcina sengikhetha ukuthi angivele ngithathe leli. Amen. Siyalazi ngasifundela omunye ngomani Izaga 22:6. Yes. Nangabe umntwana afundiswa ngendlela lefanele saze safa webantu safa lamahumusha amasha awufundele nangamontwana awufunde sasufunda sasufunda nangabe umntwana afundiswa ngendlela lefanele ngisho nasekakhulile angeke aphambukele kuyo. Ansona liswati leso. Iswati. Kodwa babhalisa isizulu. Ngicela ukufunda leli. Khulisa umntwana ngendlela eyakuba ngeyakhe kuyakuthi lapho esekhulile angasuki kuyo. Amen. Khulisa umntwana ngendlela eyakuba ngeyakhe. Khona kuyothi masenjani esekhulile ngezinjani umntwana angasuki kuyo leyo ndlela akhuliswe ngayo. Niyazi ukuthi ngisho ukungakhuliswa kumntwana kukumkhulisa ngoba mayesekhulile uyobambelela kulokho kungakhuliswa angasuki kumkho ukungakhuliswa angakhuliswanga akusebenzise njengepattern yempilo yakhe akwenze kube indlela yokuphila ukungakhuliswa. Mhlambe ngifuna ukusho kanje namhlanje ngifuna ukukhuluma ngehistory. Yini iBhayibheli lithi umntwana kufanele akhuliswe? Ingenxa ukuthi umntwana ma ekhuliswa usuke kwakhiwa umlando wakhe. Uma ekhuliswa umntwana ngicela nibambele ngoba lokho nje kuphethe umlayezo namhlanje. Uma ngabe umntwana ekhuliswa usuke kwakhiwa umlando wakhe. Now why ngithi umlando wakhe? Umuntu ophila emhlabeni wonke umuntu ophila emhlabeni awukwazi ukuhlukanisa nomlando wakhe. Ngamanye amazwi umlando wakho uyimpilo yakho. So kubalulekile ukhuliswe ukuze wakhelwe umlando ozokwenza impilo ibe ngcono kuwena kusasa. Ngizozala bazalwane ayikho into ecruel noma enonya njengomlando womuntu. Sengikubonele lento time and again ukuthi umlando womuntu ucishe bamtombela ube nonya odlula yonke into ongathi empilweni inonya empilweni yakho.
umlando womuntu uphethe izinto eziwu-2 kuya ngokuthi wakhiwe kanjani umlando wakhe. Uma ngabe umlando womuntu wakheke kahle noma wakhiwe kahle, uzomvulela amathuba empilweni. Umlando wakhe uzokwenza kube kuhle kuyena empilweni uma umlando wakhe wakhiwe kahle. Kodwa uma ngabe umlando wakhe ungekho, uyokwenza futhi lo mlando ongekho uyokwenza ukuthi angabi nalutho empilweni, ngoba uface impilo engenamlando owakhelwe yena. Ngoba impilo la ngaphandle ibuza wena ukuthi uphi umlando wakho, uthini umlando wakho, bese impilo ikunikeza lokho ekuthola emlandweni wakho. Empilweni siphendulelwa imilando yethu. Phakathi makhethi kwezinye izinto ezibuzwa umlando empilweni zethu, umlando ukuza ukuthi ukhuliswe kanjani. Umlando no impilo ibuza ukuthi ukhuliswe kanjani. Ibuza umlando wakho ukuthi emlandweni wakho ukhuliswe kanjani. Impilo ibuza ukuthi umlando wakho ubani akade bakha umlando wempilo, ubani akade bakha umlando wempilo. Ngoba umlando wempilo zethu wakhiwa abazali bethu, and umlando awakhiwa ngokuthi ukhulume nawe kuphela. Umlando wakhiwa nangokuthi kwenziwe phambi kwakho abantu abaseduzane kwakho. Ngesikhathi ubabuka izinto abazenzayo, ulalela nezinto abayikhulumayo noma bengayikhulumi nawe, bakho umlando kuwe. Ningixolele ngoba sisesikhathini esibi manje la ukushumayela sekwangena ngaphansi kwama-art, sekwe-art ukushumayela njengenkondlo, njengokucula namadrama. Sekungene nakho ukukholwa noma ukushumayela kugcine nakho sekungene lapho kwezobuciko, uyabona, ngoba nakho ukushumayela kugcina sekunabalandeli. Ngamanye amazwi, uma ngabe ukukholwa noma ukushumayela sengene ngaphansi kwezobuciko, uchaza ukuthi ukushumayela nakho sekubalwa ngaphansi kwama-entertainments, kwezokunandisa. Nangizozala so ngenxa yokuthi-ke siphila esikhathini la ukushumela nakho sekufakwe ngaphansi kwe-entertainment nakwezobuciko, kwi-art, kwenza ukuthi abantu abaningi mabekulalela ukushumayela bekulandele benomqondo ukuthi bafuna ukuzwa into eyi-art, into eyi-entertainment, into ekitazayo. Nakuma bengayitholi-ke lento babodemande ekitazayo newumnandi newumnandisa ekushumayeleni, they tend to say ukushumayela kwalowa kuyabhora. As a result, izinto ezakhayo ekufuneka zilandelwe entshumayelweni okuyizona izinto eziyigist noma eziwumongo wentshumayelo, abantu abasazizwa, abasazilaleli. Lento ukuthi ukushumela kugcine sekwenziwe kube yi-art, kube yi-entertainment, ikona lokho kugcine sekwenza ukuthi kube khona abantu mayingakhali i-keyboard bagcine bengasakwazi ukulalela izwi. Ngisho nabanye abantu abashumayelayo
bagcine uma engakhali ikeyboard beshumayela engasakwazi ukushumayela ngani ngoba ufuna ukukhanda istandard sokuthi ukushumayela kwenze kube yini kube art ufuna ukukhanda i-atmosphere yokwenza ukushumayela kube yini kube i-entertainment ngendlela ukuthi ngishekelane emotweni yakhe akakuzwa kahle uma ngabe ngekho la ukuthi yabona lento le ngathi harmonize yabo azamtshele la ushumayela ukuthi ngicela sishumayele sobabili ngendawo mayikhuphuka ngoba manje uma ushumayela manje uma uvunyelwa ikeyboard sekufana ukuthi uyacula so automatically uma usufana nabantu abaculayo kufuneka nabakulalelayo bakulalele sengathi balalela iculo bakulalele sengathi ukuthi uyanolozela bese ke lento ke okuyiyona ekufuneke yakha abantu bese siba lenkinga ukuthi kugcwala abantu abaningi abashunyezwayo kodwa abangakhekile nabangakheki haleluya so angifuni mina ukuhamba lo mgwaqo babonke manje nokuxolela mabe ukuthi nani ngiyafuna ukuthi nibe nomfundiso sentweni ngathi lezo zinto ziyangihlula ningikhulekele mhlawumbe uNkulunkulu uzongisiza ngizokhetshapha lethi kodwa so far hayi angazi ngibona nje futhi neminyaka yami iqonde empesheni manje akhetshaphe angazi ukuthi yini mhlawumbe kudinga nene fasting ukuthi uNkulunkulu afikise lapha hallelujah kodwa I hate I'm sorry uma bezosounda kabi ukuthi ebandleni likaJesu sigcine sesinabantu abangakheki phezulu kwakho konke ukushumayezwa kodwa izinga lokushumayela seliphezulu ngendlela ukuthi ukushumayela sekuze kwasuswa ekuthenini it's about ukushintsha impilo zabantu ukuthi sibe ngcono emakhaya sibe ngcono emshadweni sibe ngcono emsebenzini sibe ngcono kwi-future yakhe sibe ngcono esikoleni impilo zabo lento ukuthi impilo zabantu zishintshe zibe ngcono sibe imodel abantu abangayilaleli intshumayelo thola ukuthi it doesn't happen yabo so iqiniso kodwa ke it still remains ukuthi history is history ukuthi senzani ngokushumayela nangokushunyayezwa ukushumayela sikubeka kiphi indawo kuyiphi level ezokuthi kuhehe ku-advertiseke kube nabalandeli abaningi kodwa iqiniso lisamile ukuthi impilo yohlala ibuza umlando yempilo zethu ngoba umlando wempilo zethu mabe impilo noma ukuphila kubuza umlando usuke kubuza ukuphila nanokuthi obani abakhe umlando wempilo yakho ngoba phakathi kwabantu abakha umlando wempilo zethu akusibona abazali bakho ngoba leli verse likhuluma kakhulu nabazali lithi njengabazali kufanele sikhulise abantwana ngendlela eyoba ngeyabo khona kuyothi masebekhulile bangasisuki kuyo kodwa futhi nasendlini kaNkulunkulu mayisesendlini kaNkulunkulu umuntu ufuneka abe umntwana khona abanye abantu abaneshwa lokuthi emakhaya kubo iset up yasekhaya yenze ukuthi umlando ungakwazi ukwenzeka now enye yezinto enza ukuthi umlando ungakwazi ukwenzeka umlando ofanele ekhaya ukuze kuproduceke abantwana abazoba yinto enevelu kusasa ingenxa ukuthi sinalenkinga yokuthi isimo sezwe senza ukuthi abantwana abaningi bakhule ngaphansi kwe-environment engenayo ubaba nomama now ngenxa le-environment engenayo ubaba nomama kwenza ukuthi iy'ngane ezozalwa and futhi ezinye iy'ngane okubuhlungu kakhulu zizalwe abazali ebebengaqondile ukuthi bazizale abazali akade bethi bayajabula basebumnandini saseyizalwa lezi ngane zabakhona ekhaya uma sezikhuliswa ekhaya kutholakala ukuthi laba ngenxa yokuthi abazange bebe abazali in the first place
so ngeke bekwazi ukubeba abazali ey'nganeni zabo ngoba vele ukuthi abangabazali bona umphumela wakho kube ukuthi bathole nabantwana sebekhona abantwana still akafuna ukushintsha athi ngoba ke impilo isingeze ngathola laba angisaleke sengiba-ke umzali angikhule thola kakhulu noma sebekhona abantwana uthola ukuthi-ke uyingane eney'ngane bese wena-ke ngomusa kaNkulunkulu bese uNkulunkulu akwenze uze endlini kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi impilo yakho ayisupplement ihistory engabanga yinhle noma i-background engabanga yinhle ekhaya lakho bese ibandla li-supplement li-ede i-value bese ibandla ngamanye amazwi lenza ukuthi impilo yakho ibe ngcono ngani ngoba uNkulunkulu he is the father of the fatherless ubaba wabangenabo ubaba futhi nabangenabo umama wabo uNkulunkulu umzali wabantu abangenabo abazali ngoba ube nomzali akusho ukuthi uyozube nomuntu ozele baningi abantu abazele kodwa bawona abazali babantu abazele nezwazalana so manje-ke endlini kaNkulunkulu uNkulunkulu makwenzele umusa wangena lapha uzokulekelela ukuthi umlando ongazange wakheke kahle lapha bese wakheka kahle khona kuzothi mayisibuza impilo in future ukuthi unawo umlando kutholakala ukuthi noma unawo lo mlando kodwa umlando wasendlini kaNkulunkulu uyawuletha yabo ukuthi uNkulunkulu ungisizile ngisengathola ifamily ngoba elinye ibhadi esinalo ibhadi ukuthi ethi umuntu esefikile-ke khona endlini kaNkulunkulu angayiboni inhlanhla yokuthi uNkulunkulu umlethe endaweni lapho ekufanele ethole khona ifamily angakwazi mamntombe ukwenza abantu akabathole endlini kaNkulunkulu ukuthi babe ifamily yakhe angakuboni njengethuba mamukunene ukuza endlini kaNkulunkulu kodwa akubuke endlini ukuze endlini kaNkulunkulu eze njengabanye abazela nje uzosonta abazela nokuchaza funa ukuthola igama lokuthi nathi sinesonto esikhonza kulo no kufanele kube ngaphezulu kwalokho mawususendlini kaNkulunkulu kubalulekile ukwazi ukusebenzisa ukuba sendlini kaNkulunkulu njengethuba lokuthi uNkulunkulu akwazi ukuyisiza impilo yakho ukuthi wakheke umlando ongakhekanga ngoba impilo izofuna umlando mawususendlini kaNkulunkulu yenza endlini kaNkulunkulu kube yifamily yakho yenza obaba nomama abasendlini kaNkulunkulu babe obaba bakho nomama bakho ufunde kubona sondela kuthina musukuma kude nathi ngoba ibhadi le labantu sinabo bakude bakhona ebandleni kodwa bakude balapha akusondeleki kubona uthola ukuthi ukhona la esontweni uyingane la ebandleni kodwa still we strangers kwazi ukusondela kuwe nawe wakwazi ukusondela kithi there's no relationship there's no father figure empilweni yakho noma ususendlini kaNkulunkulu ungenawo ubaba uNkulunkulu kulethe endaweni yokuthi ube nobaba ukwazi ukusondela uNkulunkulu kunezo omama abakhulile endlini kaNkulunkulu abamaintaina amakhaya abo kahle nangaphezulu ukuthi ababanga naso iskill abazali bakhe abangenaso usekuletha endlini kaNkulunkulu ukuthi uzothola imfudumalo yekhaya kodwa wena still wena umelale kude uba khona nje ebandleni ube sesixubini ube semshungwini wasebandleni ube kude uqhubeke uphile impilo engenamlando noma ususebandleni uba understand ukuthi uNkulunkulu ngokukuletha la uzokunikeza izwi uzokunikeza umlando uzokusiza kusasa bazalwane ngazi ukuthi umlando womuntu uyakwazi ukumbeka ethuneni ingakathi sona isikhathi soba sethuneni bekwamlando history impilo yakhe ungcwatshwe kade kungakafanele wenze njani ungcwatshwe
ukufa obekufikile wena bese kufika isikhathi sokuthi ufe. Ufe emhlabeni achievile lutho. Ngenxa ukuthi ungenamlando omuhle uyaqhubeka uzwana nabantu abenza ukuthi uze esontweni kube yitshe kwelikhulu satshe. Uyaqhubeka noma ususe endlini kaNkulunkulu la uNkulunkulu efuna uzokusiza khona ukuthi uzoletha abantu abazokunikeza umlando ozokusiza kwi-future yakho. Uthola ukuthi wena usaconnecte kwabanye abantu abangenamlando sile. Usaconnecte kwabanye abantu abangakhulisiwe, abangakhulisekile. Usabenza labo bantu babe ingxenye yempilo yakho, bayintaringi zakho, bama-heroes akho. As a result, noma uzala ube stranger, uba umfokazi. Ufana nomuntu esingamazi. Ngoba thina silethe kwena nekhaya. Mawufuna ukusondela kithi. Akufuneke ukuba kwakho la sibe obaba. Ngoba siyamadoda. Sibe omama. Ngoba siyabesifazane bemizi yakho. Cha, yenza laba bantu abawomama bala ebandleni babe omama bakho uzofuna ukukhuliseka kubo. Ngoba isiZulu sithi indlela ibuzwa. Okunye okushokhayo into ezalela intshumayelo yami, there's somebody khona ngimaziyo kuyalile enhlizweni yami. Ngiyamxolela kodwa. Omunye nje recently usejele adusaphumeki usithole sesejele. But njengoba esesejele I was going back uma bese kulandeleka impilo yakhe. Umlando ehima ngazi ukuthi umlando cruel unonya yazi ukuthi ngisho la emhlabeni ngakhona ezinye izinto ezinhle uNkulunkulu akubeka kuzona. Hawu usibanisele lapha umlando memnyoka ngiyawazi mina ufike uzokulanda lapha sikudonsa uthi umlando ufike kanjani sifeze kushaya izinto zalapha ngoba ziyatshela ukuthi awuqualify ufike kanjani ngoba khona ezinye indlela zokumanipulate zokumanuva izinto ezithile emhlabeni ngoba ufuna ukufika la ufika khona. Kukhona la emhlabeni nokugwaza ubribe ufake imali ufike baningi abantu abasendaweni abakuzona izwe masokhuluma kahle lonakele ngizwe linje ingenxa ukuthi kukhona abantu abaningi abasendaweni engafanele kube bakuzona kodwa bebenakho okufika khona okuyimali ngoba kungeniswa ngemali kuthi lo oqeqeshelwe ukuba lapha okulungele onepassion heart and soul ukuba lapha thola ukuthi yena lo muntu akekho lapha ofuna ukungena ngendlela yekhono analo alikhandele hithi uthola ukuthi akangeni lapho qhamuke ezemali sezithuthule ama-thousands athile zingene zimbe bese usala ngaphandle wena. Ilento yokuthi noma usuka ngena kanjani khona ezinye izinto bazalwa ezinye indlela eqhamelayo zokungena la abantu befuna ukungena khona ngokuthi uhamba uye enyangeni uthi mawufike enyangeni zinikeze imithi ungene kodwa kuhambe impilo izokuza wena ukuthi ufike kanjani ngoba ama-challenges akhona azokusho uthi wena uyona awuyena you don't belong here. Abe ngizwa phela ayisezwakali lezi ngoba isashungela lezi. Umuntu ongenawo umlando ongezange kubekwe umlando azodinga kusasa empilweni yakhe ukhafulwa iyona bazalwane mangithi yonke indawo yakwazi ukuthi ukhafuleke uba sathe ungenela
umlando wakho ufike njalo ukudonsa uphinde futhi batshela ukuthi zama kanje uzame ufike ungene uthi usungenile ufike uthi umlando kuyi you don't know ufike kanjani umlando kwesinye isikhathi ukuthatha umlando uyofaka ejele uthi uyaboshwa hayi ukuthi yini ezothi uboshwe uboshwa ihistory umlando ngoba izinto ezakheka ezakhandwa ezakhiwa empilweni yakho uhamba kwesikhathi sesingani zibuye why ukhuluma ngalezi zinto ngenza i-awareness ngiyaqashisa ukuthi please mawusulapha ebandleni do yourself a favor zisize musu ukuthi usula endlini ube stranger give us your identity siveze thina yabo connecta thina musu ukuthi usula ubakelelane nathi musu ukuthi usula ube kude nathi senze sibe obaba bakho singabi obaba bakho ngegama senze abesifazane siwomama basebandleni senze sibe obani sibe omama bakho singabi oma yabona ngendlela umama wakho wasemhlabeni efike umama wakho nathi la ebandleni senze sibe obani anisho ngoba ngifulele ngiyambona anifulele kakhulu abantu abasha kwesikhathi I feel very bad. Well, sometimes if you can reflect kwimuva lakho njengomuntu omusha ekhaya kini cishe sonke emakhaya ethu sinaba abantu esibone phambi kwethu umlando wabo ubashaya ngendlela ukuthi ukuphila kwabo kwagcina sekusweleke emhlabeni hayi beshawa yini umlando wabo basweleke emhlabeni sinabo balume sinabo anti sinabo sisi sinabo bhuti abashayeke phambi kwethu hayi ukuthi bebeshawa history umlando bebashaya umlando wazange wakheke empilweni zabo but into ebuhlungu ukuthi sinabo laba kanjalo abanye abasile kodwa as we speak impilo yabo not yabona siyababona but we don't want to learn from them asifuna ukufunda bona ayikho into ebuhlungu njengokuthi uphile nomuntu okumbona ukuthi bephila impilo engenamlando usile washayela phambi kwakho akangaba lutho noma umlando ngekho ukwenza ukuthi ukuphila kwakhe kwaze kwasweleke emhlabeni ba yabona umuntu ongenamlando akanayo direction umuntu ongenamlando empilweni uhamba noma ubona noma yaphi ukwazi ukusuka lendawo yahamba nje umuntu ongenamlando yabona umuntu one history nomuntu ofundisiwe nomuntu onobaba noma bangapela awukwazi ukumthola emgwaqweni ehamba mawubuza ukuthi uyapi hayi ngilulinyawo hayi ngiyahamba nje uyapi yabona umuntu one history enhle one background enhle onabazali aba-right onekhaya eli-right ofundiseke kahle nasemandleni ofika wathi mangena ofika wathi khacha awukwazi ukumthola emgwaqweni ethi mawuthi uyapi athi hayi ngisayovakasha awukwazi ukumthola kona wonke amakhona omgwaqo kona wonke amakhona omgwaqo awukwazi ukumthola kona yonke imizi umuntu one background enhle
background enhle for sure mombuzo uthi awusibani wana uyaphi utshela into eqondile ethi hayi ngithunyiwe lapha mase sisuka lapho futhi uzobuyela lapho uzobuyela ikhaya ngesikhathi kezwakala umuntu one background enhle lo umuntu ofundiseke kahle kodwa uyabona lo muntu nje ohlala nje ungumswele nabaza abantu abaswele emgwaqweni nabaza abantu abanjani ongabaswele khuluma abantu mina omgwaqweni wazi ukuthi nje ngeke leli viki liphele emgwaqweni ungamtholanga ehamba and uyakwazi ukumbona phela umuntu ohamba ngoba ene direction ukuthi uyaphi kodwa uyakwazi futhi ukumbona umuntu one direction ohambayo ohudula inyawo akuyenze njani umbone sehlele eceleni komgwaqo usehlele khona eceleni komgwaqo umbone usehlele nabanye khona la eceleni komgwaqo kuyabe ngibona futhi usesukumile akasabhekile usebhekana othi ubhekana ngibona into ebuhlungu kukhona ngisho nabo abesifazane abanjalo besifazane abanjalo show my history avuke kuseni umuntu agqoke enzi hairstyle yakhe muhle afake ibhukwe lakhe elimpintshayo benezipho manje beseqala emgwaqweni mayehamba ahambe nje agqoke yohamba emgwaqweni kuhamba kufika isikhathi lapho impilo ibuza ukuthi what is your history uthini umlando wakho impilo iyasibuza lokho okwesibili impilo iyakwazi ukusibuza ukuthi obani ababeke amatshe umlando wakho obani abakhe umlando wakho it's so sad ukuthi abantu abaningi umlando wabo wakhiwe ontanga yabo nangezi ayengizwezela it is so sad kuyadabukisa kubuhlungu ukuthi abaningi impilo zabo zi-destroyed ziceleleke phansi azinayo i-direction aziphambili yingenxa yokuthi umlando wabo bawakhe ngobani bawakhe ngontanga yabo makukhuluma ngontanga yabo ngisho nabantu laba ukuthi mawusohamba nabo uzokuthi sengihamba nabantu nyabaza abantu khona laba bantu bakho awubacabanga nje nawo laba bantu bakho nje kulana mhlawumbe uyabhizi niyaxhumana ku WhatsApp siyakhonza niyaxhumana nakuthi nizohlangana nini kanti ngoba le agenda yini ukuthi ntambama nizobe senilaphi nabo akudingi ukuthi kuzokuba abantu be-opposite gender akudingi kuzoba besilisa kwesikhathi ngaba abantu besifazane ngoba phela into yomuntu wesilisa mayonakala ayonakali ngabantu besifazane iqala yonakala ngokuthi ayihlanganise nabantu besilisa abathile iziqinisio ngena nabo besifazane abathile besiyonakala kakhulu kanjalo nabo besifazane into yakhe mayonakala ayiqali yonakale ngabantu besilisa iqala yonakale ngabantu besifazane abathile bese labo abantu besifazane abathile abenze babe ingxenye yempilo yakhe baze beyomenza ukuthi akhonethe kwabanye besilisa bese babe abantu bohambo lwakho wena abantu abangena umlando mase babuza ukuthi ukhulisubani ukhuliswe kanjani ekhaya ke uzothola ukuthi laba bantu labo ekhaya kuwa abacacile kubo ngisho wenze homework ngababo i-reservation yakho uhambe emakhaya abo laba abantu ojwayelene nabo uya emakhaya kubo ufike ubuze ukuthi usibani njengoba ungane wami nje umuntu onjani la ekhaya uyalalela yini uyahlonipha yini uyakwenza yini okuthiwa akakwenza kwesinye isikhathi ngebhadi uzothi uma uyafika uthola ukuthi vele ekhaya lakhe abazali bakhe abatholakala babonaqobo lakhe abazali bakhe ngoba vele abazali bakhe bamthola bengena history yabona kwavele manje abana direction babona abazali yezwa nabana uzwana nomuntu vele onengayo onesikhaleni
umenza abe ingxenye yempilo yakhe, you enjoy lowo muntu lowo. No wonder-ke izinto ey'shunyayelwa nazo zigcine seziyisicefe kwabanye abantu, sezibabhora abanye abantu. Ngoba ngeke lezi zinto ezikhulunywa la zingene kahle kuwe uma uzisarawunde ngohlobo lwabantu obanikeze amandla ukuthi bakhe ihistory yempilo yakho. Ohamba nabo nomaphi, enplana izinto nabo, ukuza kwakho la esontweni uzenje ngoba u-church goer, uze esontweni ufuna ukuthi nje ube negama lasesontweni. Cha, sizothi ayingabi njalo leyo nto leyo, ayingabi njalo leyo nto, ngoba ihistory yakho isazokucaphula. Iyacaphula ihistory madoda. Icaphula ihistory bonke seziyakhanya-ke manje into zakhe, seziyakhanya. Ifike ithi history njengokuthi ziyakhanya, uvelaphi lokhu kukhanya kwazo? Awubhilongi wena la kukhanya khona, awubhilongi wena la abantu bekhanyiselwe khona. Into zabo seyikhanyiselwe, wena ubhilongi la. Bazalwane, lento ngisho ngiyayazi, ngiyayizwa, ngiyazizwa, ngiyazi-understand. Kodwa why am I speaking about it? Njengebandla sizodlulisana, ngifuna ngalokhu ngale umlayezo wokwelula isandla. Sithi sicela nisenze sibe obaba bangempela. Sicela nisenze sibe omama bangempela. Kezwakala khona sizokwazi, ngoba yabona lento yokulekelelana ukuthi kwakheke history empilweni zethu ibiza ukuthi kube khona i-trust phakathi kwethu. Yabona, now if there is no trust phakathi kwami nawe Thapelo, ngeke ukwazi ukusondela kimi. Yabona, nami noma ngisondela phela ngeke ukwazi ukuyisondeza nenkani kuwena, ngifuna ukudonsa. Ngoba nakho kule bandleni kusho indoda yami, ngifuna ukudonsa ngikulethe kimi ngoba indodana yami. Uyabona? Yabona? Hlala. Uthi uhlala ngemuva ncane, hlehla ngesihlalo. Hlehla futhi. Hlehla wena. Hlehla futhi. Okay. Thatha lesandla sakho usise kile. Yabona sinayeba nje, akekho manje. Akanamlando, umjike ejulu. Yabona ijacket yakhe yabona ukuthi hayi. Iyaxolisa. Ngishaba bonke ngiyamazi njani ebandleni lomfana. Urathi ngendlela engasana. Ngiyalinganisa umjike ejulu. I-Rolling Stone. Yini Rolling Stone phunywa kwemphetho. Yabo? Awukwazi ukumkhona, ngeke umunderstand. Ngazi khona abantu bayiqhele. Bese khona wathi mina abantu file bangakuthola abantu. Behlale beqinda. Bebaqinda bengakuthola. Khona abantu manje naloya kunjalo. Uza naye bandle nje usebenza kodwa bona ukuthi ubani connected naye. Umjike ejulu. Yabo? Kodwa uzaphi? Uza la. Kuthina uyazama ukuthi sengazi ukuthi owasebandleni. Uthi kuthina uThapelo baba. Azabe nesizotha, ngathi isizotha. Yamazi umuntu onesizotha sakhaya. Nabo mama basebandleni uthi mama. Yabona? Bese thina sithatha kuhle uThapela nje, bese sizama ukusondela kuyena sithele mfana, ake sakhe umlando khona ezoba indoda. Bese sithi silungisana kuyena, enze ngathi asibamba, bese sizama ukumdonsa. Umdonsa la wena, wakamdonsa manje. Sekusebenza kutshela manje. Ususukume ngenyawo, obothi ngihamba naye. Usukume ngenyawo phela umdonsa. Sizama manje ukumdonsa manje. Sifuna ukuthi endlani abe indodana. Sifuna umakhe. Yabo?
akabambe uthaphele angabe ngisakubamba lesandla angimbambe kanje sihlakanile sengiyazama nje ukudonsa ke ufuna ukudonsa ngenkani kuba akadonseki yabo ngizanjuluka yabo ngizama ukumenza abendodana kodwa yena uno-connection bangaphandle abamenza ukuthi mayela angaqondakali bangazokuthi uyathanda ukuba la kodwa mawusuthi uyazama khona ukusondeleke ukuthi akusondeleki kahle thina ngoba siyambona la ebandleni kulo mfana lo uthembekile uyeze ebandleni siye simkhulekeze. God bless this boy, mbusise esikoleni umphumelelise noma eseka matric akwazi ukuphasa matric aye tertiary ngoba siyabona ukuthi soba indoda kodwa manje akusondeleki kuyena uyabona ngalo ngoba lapha kukhona babakhela history. It's our history versus history yalapha uyabona tertiary athi mayifike tertiary akasakho phakathi kwethu yiphi history asazoyisebenzisa lapha history yalapha angithi akasakho phakathi kwethu ngoba lokho phakathi kwethu okwenzelwa thina ukuthenga amehlo kodwa akakwazi ukusondela kithi noma nenkinga akakwazi ukusondela kithi uyabona maye nenkinga esikhundleni sokuthi asondele kithi kuya ngobani maye nenkinga efuna iluleke enkingeni anazo iluleke ukuthola ngobani kodwa uthini thina baba uthini thina mama ikona lokho okwenza ukuthi Jesu watshela ababethi yena umfundisi bethi inkosi lokho ukuthi inkosi Lord kusho ukuthi umfundisi uthi Jesu ningibizelani ngokuthi inkosi kodwa nibe ningakwenzi lokho engithi kwenzile. Igama elithi inkosi igama elinye elisho ngokolimi lwaleso sikhathi elisho ukuthi mfundisi, not king but Lord. Why do you call me Lord and yet you don't do what I say you must do? Yini ningenze umaster wenu kodwa nibe nika nabantu abawumaster? Yini ningenze mina ngibe mentor yenu kodwa nibe nika namanye amamento unmentorishayo ngapha eceleni? Uyabona? Ngeke ukhule ngani? Ukhule futhi nangapha. Awukwazi ukukhula ndawo zonke. Empilweni you must decide where your loyalties lie. Kufuneka umentweni yodwa. Mawuzo umentweni yodwa kufuneka uyikhethela abantu ukuthi wobani ababantu bakho. Ungakhethanga abantu ukuthi bahobani abantu bakho, ufuna ukwenza bonke abantu babe abantu bakho. You are fooling yourself. Usenze no, ufuna ube nohlobo oluthile olukhetha cha mina napha abantu ngifuna baba abantu bami. Ngifuna mina impilo yami ishapeke according to i-design ye-history eshapewa ilolu hlobo lwabantu bona ngibenza baba engifuna ukubenza baba abantu bohambo lwami laba bantu. Ngeke laba abantu bohambo lwami awukwazi ukuthanda bonke abantu. Kufuneka empilweni ukhethe, choose, khetha ukuthi uhamba nobani, ngoba umuntu uba ilokho akuthola kubantu. Mawukhetha abantu ukhetha lifestyle yakho. Mawukhetha abantu yabo and into ezofika idalule kakhulu impilo, izofika impilo ezilani i-expose. Sengicela bazalwane ngifuna ukuthini, ngifuna ukuthi ubaba wasekhaya nomama wasekhaya umenze afane nobaba basenkonzweni nomama basenkonzweni. Uma ngabe usendlini kaNkulunkulu ungenzi omama basenkonzweni nobaba basenkonzweni bafane nobaba wasekhaya,
you have lost it. Ukuba kwakho senkonzweni akukusizi ngalutho. You waste of time and your energy. Uzosonta ngamanye amazwi. Yenza angiphinde ngisho lento, angisho lento. Mawususebandleni ungethi uzochitha isikhathi sakho ngesikhathi sethu. Yenza thina njengobaba basebandleni sibe obaba bakho. Consult us. Mawudingeka empilweni kube ne-advice yabantu abadala abahobaba. Consult us. Ngisho izinto ngabe zonakele empilweni yakho, don't be scared of us. Musukusaba thina, woza thina uzokhuluma ngento zakhe ezinjani ezonakele, sisizana ukuthi singakululeka kanjani ukuthi into zakhe ezonakele zilunge futhi zoniwe yini. And bonke abantu abazoba utho kusasa, I'm not cursing, angikhalekisi ngalokho, kodwa ngikhuluma nge-principle. Ngoba i-history iphethe i-protocol, iphethe ama-principles, iphethe nane-process ofuna ukuyilandela. Uyabona? Akusikhona ukuthi babe khona laba bantu abahobaba nalaba bantu abahomama empilweni yakho, kodwa abantu sebekhona i-protocol yokuba nabe empilweni yakho uyayilandela yini. Ama-principles okuba nabo uyayilandela yini. Ama-processes ukuthi kufuneka uphilisane kanjani nabo uyayilandela yini i-process ngokubekezela. Akusizi babe khona ngoba bayakwazi babe khona obaba, babe khona omama kodwa bafane ney'thombe nje, abe khona umfundisi kodwa afane nesithombe nje. Uhlupheke ekhona, ungalulekeke ekhona. Uma unenkinga wozohamba uye enyangeni, wozohamba uye bathandazi, wozohamba uyothwala, kodwa usendlini kaNkulunkulu. Ngoba nathi njengabafundisi siyawadinga ama-mentors, ngoba bakhona abafundisi abathwalayo. Yabona? Akekho umuntu kahlehlela emhlabeni ongadinga ukuthi abe ne-mentor yakhe. Abukho ukukhulu osemhlabeni okungenabo abantu abakhulu. Yabona, ngesikhathi wena usumkhulu ngendlela ukuthi awusenabo abantu abangaphezu kwakho, hayi sukusilahlekile impilo yakho. Ngiyayithi? Angiphinde ngisho lento. Ngesikhathi usumkhulu ngendlela ukuthi awusenabo abantu abangaphezu kwakho. Umuntu ongaphezu kwakho umuntu onjani? Umuntu okwazi ukutshela angakusabi. Umuntu ongaphezu kwakho, umuntu omnikeza amandla ukuthi akwazi ukukhuza. Umuntu bangabe engaboni ngendlela ongaboni ngayo wena, akwazi ukutshela ukuthi u-wrong mawuthi usukuthatha kanje. Yilo muntu loyo. Lo muntu ukuthi mayesekhulumisane uhonqobane noma abanye abantu ungakwazi ukuthi bafusekise, bafokofise, kodwa masekufike yena esekhuluma okwazi ukwehlela ngezandla. Mangenabo labo bantu lapho unenkinga futhi abantu leyo nkinga leyo iyona enza ukuthi abantu abaningi babulale kungabisesikhathi. Iyona futhi inkinga yokuthi abantu abaningi bangayiphambili nempilo. Uyamdinga umuntu ukuthi mayese esekhulumile phezu kwempilo yakho wehlele ngezandla. Hayi ekhaya kini nakhona la. Uhlanga nje ongalawuleki nje uzenzela nje umathanda nje, all free, onphila impilo. Ayikhona indaba yokuthi uphila impilo yakho. Impilo bazalwane iyasihenga impilo yethu. Impilo yethu uphila impilo yakho hayi neminyaka hayi usakho. Yabona endawo yokuba free ngifuna ukukhuleka. Iyahengana inkululeko, iyahengana inkululeko. Ugcina usulenga wedwa laphana uthola ukuthi abantu okade ungafuna ukubenza babengxenye empilo yakho uthola nawe asakwazi ukukusiza. Yabona? Na uthola abantu basulenga lapho usuyabashakazela. La kube la suwadinga khona lapho usuyabadinga. Kodwa manje ngenxa yokuthi awubenzanga ufuna ukukhululeka, bekutshela ngoba inkululeko hayi ukuthi inkululeko ayikho, kodwa inkululeko yangempela ihambisana nama-conditions athi
kodwa lenkululeko engenama conditions la kuthiwa khona there are no limits, there are no laws. Kodwa ukhululekile nje wena nje umathanda wakho lokho kwenza mhlawumbe bafungeza umathanda wakho. Umathanda uyabulala. Uyabulala umathanda. We need a history. Siyabadinga abantu abazonzelana abazobeka ini history ezimpilweni zethu. Noma ngaba intombi ngakanani. Kodwa uma uyintombi ongekho abantu abaqatha ngokwedesign kaNkulunkulu abakwazi ukubeka ihistory empilweni yakho, uyintombi ezokhathala endleleni. Noma ngaba insizwa engakanani. Phela ikho izwi lenkosi lithi asifunde kwiZaya 40 verse 31. Asifunde Isaiah 40 verse 31. Home ngesiswati sakho ntokozo sizulu manje. Action. Verse 31. Uqale emuva, ufuna emuva verse 30. Izinsizwa ziyaphela amandla. Ngeke bazalana. Ukuthula endlini. Insizwa zenzenjani? Ziyaphela. Noma insizwa ngakanani, ezithemba kangakanani, ezazi kangakanani, kodwa uma ngabe izinto ezithile zehistory yasensizweni ungazazi, ungenandaba nazo, ungazihloniphi, uhamba endleleni ezinjani? Aphela amandla insizwa. Lapho seza kushaya izinto. Ziyakushaya izinto. Usephelile manje. Ya. Zikhathale. Nabasha bawanokuwa. Usabona umuntu zimshaya izinto momukele akhathale abe udala ubona wena usekhathele usewudala. Kade itshela ukuyitshela sekuphele konke. Abe ngizotha basala. Sekuphele ukuyitshela. Ekuhlukule bazonda ukuthi uma sekuphele konke ukusitshela konke umuntu esekhathele esewudaka. Laba akade laba uzindala ngezindala kusami ngizwala. Laba yabo bahayiwe sasondela. Obraham ilibele kabla Ojayam Ojavi Obanfus Okabiam Okabiam mama sezikushaya izinto seziqoboshifile. Obraham masosebekuyela la ngani ngoba Obraham bane formula yokukhohlisana kuphela. Kodwa iformula yokululekana neformula yokunikezana ikhambi neformula yexazululo uma ngabe inkinga impilo esigaxela bangayo. Insizwa ziseshana masona uphinde futhi Nkosiyami. Izinsizwa ziyaphela amandla. Insizwa ziyaphela besho kunamandla emali. Ubani owathi usunda imali usunda konke. Obana bazi ukuthi ayikho into manje ekwazi ukuphanyeka umuntu njengemali. Ayikho into ekwazi ukuphanyeka. Imali kahle hle masokhuluma iqiniso imali yakwazi ukuthi umuntu igcine simbulala afe kade engazokufa. Ngoba imali ikwenza ukuthi ugijime uye ekufeni ungeke ukwazi ukufika kukho ukuba imali kungelana. Imali yakwazi ukwakhela abangane ebingeke ikwakhele bona baba ababhedayo nabakulahlekisayo ukuba imali awuyitholanga. Yakuthi imali mayisayitholile umuntu kahle iyakwazi ukuthi imgijimise ngendlela ukuthi naye agcine sezakha. Hayi ukuthi uzaciswa yini akasenazo isikhathi sokupheka akasenazo isikhathi sokudla ilokhu imgijimisile. Thungo ngizela amatafula ngcolisa amatafula. Phela abantu abanemali bazi mawumonga imali funa ukuthi ngcolisa amatafula mawufika la kukhona amatafula khona ufike wena
babise bongitheza nginoke lapha ufungcolisa amatafula uodubele bafike bebuza badle baphuze mase bedlile bese bayamlalela mase bekulandela ugcina usune crowd yakho oyithole ngani ngemali le crowd yakho ugcina usuqasha ikhumbi wena uyiqashe wena uthe zinjazana ake sabe se-Cape Town wena waqashele ngoba usunemali kuyiwephi kuye eCape Town kuyodliwa imali kabani yakho kuzohanjwa ngemali kabani kuzohanjwa ngemali yakho oyiqashile ngemali umuntu kwazi ukuthi ekhona amakhumba eGreat Town la avela sukela imoto eGreat Town kuthi wenze njani ukurequest ula zikhona imoto la urequest imoto eseGreat Town bethi malini mabethi 500 4 uzanila nini request isuke eGreat Town ize la izolanda wena use-Great Town mase Great Town futhi uthi kunjani mase khawusithi mabephinda futhi ningiletha futhi phinde futhi ukhokhe another 500 isiletha ke manje la ekhaya isisikhulu isikhulu esingahambi sodwa sihamba nabantu abala eduze kwakho osubakhandile ayaphela manje lelo 1000 nje emiliyoni kuyehla hayi ukuthi nje bekuthi boom imiliyoni khala ngawona ngosuku wena usushayile ubani u1000 asikakabani oyokuthenga lo kudla la uyakhona kona kungaphezulu kwe1000 angikucotha amatafula wena kushayela lapha ephi emamiliyoni la wathole urafu enkosi amakhulu akabantu bathi nkosi yami hayi ngishayise Nkosi base bekhalele nabanye abantu abashayisekile bathi nkosi yami ngami ngani mina lona ngishayisekayo bayithole leyo mali ibabulala ngoba yonke into ongayikhuliselwanga yaphela noma kanjani i-principle the process yempilo ukuthi you need to be processed for lokho okufanele ube nakho empilweni yabona kodwa kuphela unyaka imiliyoni kanjani asekho kodwa manje na Friday usewumuntu ufana nabantu wayelonkosikazi wathola ilotho ayiyena ngilothola ilotho wayenebhizinisi lakhe elalihamba smooth lani lemoto edayisa imoto lisebenza ibhizinisi lakhe elirana kahle limkhulisa kahle wavele kwenzeka inkinga ilotho yathi nje ilotho washo ukuthi uyithola ilotho akanawo ama-mentors akanabo ubaba akanawo mama uyimele Lone Ranger wathi mayeseyitholile engayishayi indodakazi kaMangameli eyayina engayishayi into entshayenzayo wavele kwathi nje kuseni wafika umkhwe wakhe ongumengameli wafika nelokhunja wafika ne-BMW ukhuluma nge-BMW engiyaziyo wafika wayishiya ebaleni wathi yakho mkhwe wami kodwa ngapha indodakazi yakhe enze njani uyifaka induku ngokuphika ukuthi uyinikezani imali wase kuthi zonke lezi ezinye intombi ahamba eyithola nayo unikeza imoto hayi bakwathi hayi bokurentiwe lapha la kunebhizinisi yemoto zakho khona kurentiwe nemoto ayisakahle ethi sidliwe indawo yokudayisa imoto kwavalwa kwaphela yonke into wathenga abanye abantu wagcina nasiyona ibhizinisi yakhe wagijimisa intombi enikeza imoto akha namakhaya azo enza zonke lezi zinto ekugcineni amamiliyoni ezinjani aphela nazi ukuthi umuntu okade enemali eningi mayisehlupheka uhlupheka adlula abantu kade bezile behlupheka
sinjani mazolo? Izinsizwa ziyaphela amandla zikhathala. Ungagabi ngomsebenzi wakho. Ungagabi ngemfundo yakho. Ungagabi ngamandla akho. Ngoba insizwa sesinjani mazolo? Ziyaphela amandla Sesinjani? zikhathala. Hayi. Ngakhathala emhlabeni. Ya. Nabasha bawa nokuwa. Yeah. Kepha abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha. Niyazazi intombi engasibuza endlini kaNkulunkulu ngoba zibona ukuthi zingcono masiyintombi engakhonzi esinobaba nomama basenkonzweni siyababopha akakwazi ukuba intombi kahle akazizwa kahle maye nobaba nomama bawo mama bakhe base niyazazi intombi zomgwaqo intombi zabangani intombi ze-social media nazi intombi ufunde ngentombi imali awusasho ukuthi sizothi intombi bazoba yothi intombi awusasho ukuthi izoba siphendulezele iBhayibheli Izintombi ziyaphela amandla zikhathala. hayi uyazi intombi siyikhathele uyazi intombi siyikhathele intombi khona inkosi badake safuna ukuya khona aseke silima esithi ngifuna mina lento ukuyiprove kini angifuni mina ukuthi ngithathe ukuthi kwenze cha ngifuna ukuthi ngiprove kini bese kuthiwa kepha abamethembayo wezilana uJehova. Why am I speaking these things? Please come closer. NeBhayibheli malithi thina silizwa kahle malithi wozani senze njani thethe indaba thina sinenkinga ukuthi siyeza kodwa indaba asizinendaba kodwa siyeza kodwa indaba ngiyazi indaba njengoba sishiye ngapha sishiye nobani sishiye nobani kuzoza mina indaba yamayisali nobani ufike la ube muhle la usiphendule uyebulala ufike uthethe indaba nabo ni advance nikhulisa indaba bese nishina bese uvela baba mama indaba ukuthi seleshi ngemuva cha uthiwa uzani sithethe indaba indlu kaNkulunkulu indawo yokuzoletha indaba yakho embi kumama nobaba basebandleni angisho lento abafundisi noma umfundisi ababona obamfundisi noma umfundisi bakho uma ungakwazi ukubathemba ngendaba yakho embi wakwayizwa lento kanje ngizwa manje wakwayizwa kanje lento obaba umfundisi nomama basebandleni nobaba basebandleni ababona obaba bakho nomama bakho bangempela ba puppet yini ama puppet ngesizulu shoni ngesizulu phela nini hawo nawo kanifundile lifana isithunzele noma baba abafundisi bakho babona abafundisi bakho noma kungathuma abafundisi bakho uyisithunzela uma ngabe ubudlelwane bakho naye noma nabo bungekho close bagcina understandana ngendlela ukuthi uyakwazi ukumthemba ngendaba yakho lo okwazi ukumthemba ngendaba yakho uyena ke umfundisi wakho lo okwazi ukumthemba ngendaba yakho uyena ke mama umfundisi wakho. But now the question
indaba yehistory yakho izosalaphi ngoba sibheke ekuthenini your life will question your history. Izokuza umlando wakho. Hallelujah. And uthola phana uzame sithethe indaba noma ngabe izona zinjani. Ukhuluma phela noma izona zinjani. Soba njani. Njengeko noma zinjani. Zibofu okubhele soba njani. Soba mhlophe njengoboya bezimvu. Leyo nto iyenzeka kodwa yenzeka kuphela uma ngabe wena ebandleni nokuholi ukwazi ukwakha i-relationship evuthwe ngokwanele ukuthi igcine sekukhona ukuthembana phakathi kwakho nabo ngalezo zinto ngokusondela kwakho. Umsebenzi webandla, it's all about building a new generation. Umsebenzi webandla umayelana kakhulu nokwakha isizukulwane esisha. Bazalwane, angazi ukuthi sike siphumele lapha nesibone ukuthi konakele kanjani kubheda kanjani. Sike sibone ukuthi kubheda kanjani. Konakele umphakathi wethu. Umphakathi wethu singagcina ngemali bazalwane. Imiphakathi yethu nimbi ngendlela yokuthi ayikulungele ukukhulisa umndeni wakho kuyona. Kwesinye isikhathi uthi uma uyabhekela kubona ukuthi engathi ingane yami ingefunde ezikoleni zala, ingehambe emgwaqweni yala, ingezane nezingane zala ngoba zikhandiwe ingane zala. Uyazi ukuthi ingane zala zikwazi ukuthi isikole ifike isikole zisihijack isystem yasesikoleni collapse. Ibenze isystem esikole imiswa ingane. Zifundaphi ingane lento eziyenzayo? I'm so sorry ukuthi zifunda emakhaya azo. Ngani ngoba emakhaya azo ayifundiswa ukuthi zibe yingane. Emakhaya azo ziyakhohliswa zitshelwa ukuthi uyintombi wena, uyinsizwa wena. Ungahambi udlala abanye abantu, ungamdlala amanye amantombazana, ungahambi udlala abanye abafana. Uyinsizwa wena, wena uyintombi. Uthola ukuthi uya lapha esikoleni eqhosha ukuthi uyini? Uyintombi. Abese sifune ezinye intombi afike abe partner wezinye intombi. Afike athole ezinye insizwa afike upartner walezo insizwa. Believe me you, labo abanganawo umoya omubi ekoleni abakwazi ukukhonza. Ngeke behlale kanje. Enabethu masebengelwe lo moya kubonakala ngokuthi abafuni ukuze esontweni. Ngisho namantombazana ayashilika njengensipho. Ngisho nabafana bangenwe lo moya bashilika njengensipho. Abakwazi ukuba senkonzweni noma befikile enkonzweni bafika babe strangers. Ababafokazi. Umoya waphi wase Ntembi swi umphakathi siphila kuwo. So thina njengebandla imandate yethu ukushintsha lentela. Uma uyizwa kahle lento wena ufuna ube light ukukhanya esikoleni. Ube light ngisho nasemgwaqweni, ube light ngisho nakomakhelwane. Ukwazi ukuveza uNkulunkulu okwazi ukukhanda history empilweni yomuntu. Ngamazwi sathi uNkulunkulu ngasisiza. Sikhulume kakhulu. If mhlawumbe kade wasengazi ukuthi ngida ndawonye bese ngenzela abanye. Wena bekufanele umbekezelele. Khona abanye abantu isiduma zokhulunywa ekufanele uthi go over and over and over again. Akusona akuthina sonke esisharp ekubambeni concept isamethwa for the first time. Yabo? Khona abantu abanjalo kufanele nje lokho igcizezela aze ayizwe kahle. Sikathi uNkulunkulu ngalamazwi kube ngasiza ibandla lethu. Asiza ama families ethu.
asize izikolo zethu, asize nomphakathi wethu. Sengathi uNkulunkulu nathi lapha njenge-Doxa ube ngasiza sibe ibandla elizothi maliphumela ngaphandle ikwazi ukudala i-transformation, umehluko, likhanda umehluko emphakathini, likhanda umehluko ey'koleni, likhanda umehluko wherever we are. Ngisho sesise-tertiary noma sesisebenza sikwazi ukukhanda umehluko ngani ngoba sine-lifestyle ekhandwe i-history esisizana kuyona la. Ngani ngoba we acknowledge i-protocol, process kanye nama-principles asendlini kaNkulunkulu. Futhi siyazisondeza kubantu uNkulunkulu akabasondeze kuthina, sigcine sesibathemba ngempilo zethu, then bese sikhuleka ndawonye sibone ukuthi uNkulunkulu ikuphi okungcono angasisiza khona. Baba, siyabonga izwi lakho. Sengathi uNkulunkulu ugcwele belingakhuluma enhlizweni yalowo nalowo 10 times more than mina ngikhulumile. Uyangazi baba ukuthi ngiyibhimbi, ngibuye ngibe namalimi njengoMoses, angikwazi ukuyichaza kahle lento. Noma ngiyama ngithembe umoya wakho ongcwele ukuthi enhlizweni yomuntu oyidingayo izozwakala kahle ngokucacileyo, ayibambe, asukume, ayi-implemente empilweni yakhe, bese iveza isithelo, iveza umehluko. Baba, siyabonga ukuthi lokho esikhulumayo asikhulumi ingane wayo, siyabona kwabanye kuveza ithelo, sikubonile nanakwabanye okuvezile ithelo. Sithi uNkulunkulu wethu lesi sithelo kasande sithelele nanabanye ngenxa yegama likaJesu. Amen. Liphiyeli ngikamana hesi sidi saka